Amagosa ezomthetho namasebe karhulumente ebekwiphulo lokubamba abemba ngaphandle abangena zimpepha. To go police station, but I don't do any illegal things. I don't do any. So how to phone if I need to phone? Oku kusemva kodusha eAlexander emva kokuba amalungu eDudula Movement yenze umngcelele kule lokishi, kwakho ungquzulwano phakathi kwabembeli nabangaphandle. Kaloku bebefuna abo bengenazimpepha bahambe eMzantsi Afrika. Kuthiwa naseRiver Park bajongene nengxaki efana nale. Emsebenzini sibanjwe inkunzi. Namanje mina ngike ngangenelwa la endlini, ngathathelwa ama-TV, ngathathelwa amaradiyo, ngathathelwa izimali. Iningi kakhulu i-crime la e-River Park. La sihleli kabuhlungu, sihleli ngamanyawo ayi-one nje. Crime yala iningi bangangala abantu abahlala emikhukhwini. We all know that Alex is also one of our top 30 high crime contributing stations. So it's operations that we are continuing with. You all know that we have got all Ukaimola operations that is also continuing. But this is today we are here to also restore and bring the confidence of the people. Amapolisa athi aza kuyibeka esweni imeko kwezi ntsuku ezizayo. NdinguChriselda Lewis wendaba ze-SABC eRhawutini.